Uhleli noSiyanda Maphumulo. I-Radio Konzo 0.5. Kushintsha i-level, kushintsha konke ne-language. Ku-level 3 asisakhuluma enye i-language, sesikhuluma isidubada. Ma ukhuluma enye i-language uzokhuluma wedwa. Ku-level 3 sithi #siyabeqisela challenge, sithi #isidubada. Kanti ku-level 3 ma usakhuluma isiZulu uzokhuluma nebheshu, ma usathetha isiXhosa uzoncokola nomvubo, uzothetha nombona, ma usabuwa isiSuthu uzobuwa netshali, uzobuwa no-blanket. Kanti-ke nje ma usazi isidubada, yenza ividiyo yakho ukhuluma isidubada. Ma usikhulume kahle, bakhona baka-Hollywood Bet bazokuwinisa i-airtime, bazokuwinisa idatha, bazokuwinisa nje yonke into ezokwenza ukuthi happy new level. Njalo emva komsindo othize ulandela ngomsindo ka-D ofana nalowo msindo okade ushilo. Uma uthe A ulandela ngo-da, uma uthe E ulandela ngo-D. Sho nje mina igama lami sengizoba uSidiya Danda Da Madaphu Dumu Dulodo. Ngidithi dimi dina da wedena da udukho donse dela daba dani di uduwe denza dani dila dapho do uduhle deli dino doba dani di. Ma uzwile lesidubada, khuluma nami isidubada. Shidinxidiki qidinxidiki.